Ayi nangivele mina guys ngiyavuka sekuseni lapha ngivuke ngathi nathi ngivuke ngibambele izitsha fast before amaphela ashaya the return plus nayazi ifisha ayinuka ithi igomkeki. This time around ngiwashe nge-cyanide liquid ngiyanekela ukungirasela kuma-comments ngenze njani guys cyanide liquid mayingekho mina vele ngizosebenzisa le nsipho yempuphu. Kanti yini into wrong ngokuwasha izitsha ngale nsipho lena yempuphu? Maybe I'm missing something cause mina every time ngiceda uwasha ngale nsipho lena yempuphu izitsha zakhona ngiyazipula. Cishe ngathi ngiyazipina ngakhumbula ukuthi konje mani izitsha lezi akusiyimpahla. Ayi mara ifish kahle kahle ifuna ukuthi mawuceda ukuyidla uhambe uyothatha ishawa. Hayi phela iyahlanka dide ngiyarena le pani ngiyogcina ngalo ukuwasha cause mangacala ngalo lamanzi anganuka wonke. Yabona amavane batunuka ifishi lapha endaweni yes basuke bakudelelile. Ngikhumbula e-high school vele masidla ifish after break eklasini bekungathi kungaphuma isikolo enhleke yazini. Bekunuka to such an extent yokuthi ungasakhona ukuzwisisa ukuthi kunuka le shandise engagezwa or vele kunuka le fish na. Yes sis. Hayi yabona namuhla ngivuke ngikhathele ngithize mangiceda ugeza izitsha lapha ngatati ngisule nala makhabethe plus umshana ngekho phela makunomshana ungasula manje mawubuya uthola umuntu adrowile ngomuntu. Hayi mana ngivukanga ngikhathele ngivuke ngikhuthele bheka ngithize vele amaqeda usula amakhabethe ngasala ngathi yazini athi ngisala nkorobha lana phasi. Hey le festival elinga kwenzela istory yong. Yes singcono umshana ngekho nanoma khona mfishane nyana. Phela lento lengakushaya enhloko ukhala izinyembezi uyi1. Ngabona omunye umfana ku Facebook apost ukuthi khona le festival likushaya uzwenye ipain ebhlungu ngathi ipain lokubeletha. Ngazibuza ukuthi kanti amadoda wama ipain lokubeletha sebalazela. Hayi no namuhla niyabona ukuthi ngikhuthele impela phela mina ngikorobhi ngebhakede so ngivele ngithelathele lapha phansi ngisule ngomoya. Mara guys yazi uNkulunkulu mkhulu mangikhumbula ukuthi ikhishi lasekithi belinjani a few months ago phela nanoma ukorobhile bengingabonakala ukuthi ukorobhile besisimane isikoropa nje ukuthi kube clean but bowungekho umehluko. Mara kwelinye iside bekumnandi because nanoma bebangibuza ukuthi mara ucleanile nabe ngivele ngithi clear. Ngazi kahle ukuthi azange ngiclean. Baqinisile mabadonke into nama-advantage nama-disadvantage wakhona but I'm so grateful for i-disadvantage yala kule khishi. Fast bese sengicedile ukorobha ngale khishini ngiyayizwa ukuthi energy savuma ngatati ngibambele isitubhu lapha kahle kahle le stuphu lesi camera le pitbull cause izile ngqolisa la. Enhleke yazini guys let me take this opportunity khe nginibonge kancane. I want to take a moment to express my heart-left gratitude to each and every one of you. Your support and engagement means a lot to me. Without you guys the content yami wouldn't have the impact enayo manje. And niyazi sibuye kudeni kakhulu mina nani guys. I have people abangifollowe from 2018 nalabo abangifollowe from 2023 because of ama vlog. Mina ngincanywa nonke blind yazini kuwe bekukhonakala nje nonke ngenihlabe ngama-3 clip. Enhleke ama-3 clip amancane for nina kahle kahle ngideserve ama-3000. Mari plan ngizolenza ngizothengisa umshana pitbull lezinkukhu zakamagogo. Msho lapho singaphuma ni gazillion trillion. Futhi makuyipitbull lona selingidinile bheka lahamba linya konke. Sekumele ngihambe ngisulana nalo. Enhleke kumele ngiyochecka lapha e-pet shop ukuthi malini ama-pampers or ngivele ngilihlabe ngeleira. Mari leira lewasha ubani but umshana sekamdala 9 years old angalwasha. Yazi since lezi nkukhu zinyamalala ngawanwani ngenzise nazi izinsimbi because ngifuna ushayela inyoko le modern. I don't know if lento lena ngifuna ukuyenza izoyenzeka na but mina ngiyazithemba sometimes nginokuba umagayiva izoyenzeka. Enhleke kathi nginikhombisa ukuthi ngifuna uyenza ini. So lana kahle kahle into engifuna ukuyenza ngifuna uyenza some sort of rand nyana lezi nkukhu. Nayibona le nsimbi le njengoba ngiyibeka la ngiyibeka sona bese ngithatha lena ngivala sona ngiyahamba ngi-cash building ngithenga esinye isefu. Inkukhu mayithola amantswela ngiyathatha ngiwaphonsela ngapha phakathi. Ngile ngayenza into efana nale but last time bengekho professional. This time around nayibona nani ukuthi iza kahle bafowethu. Kahle kahle umuntu the way develop engakhona uthando lezi nkukhu kube ngimane ngizitholele istand esikhulu ngizivulele lento ye-poultry. Enhleke vele ubani lana kuma-followers wami umuntu onolwazi la lento le ye-poultry futhi one-experience khe kangisize mhlawumbe ngingaba interested ngithole sengikhanda amashumi lapha ngikhanda nemathuba emisebenzi. Namuhla nami ngithiza-ke ngizitike ngekhekhe lebhede yakamshana phela ngisengakalidlanga nokulidla futhi u-October kahle kahle kumele ngispoila umshana ngimthengele ikhekhe every week. Kumnandi kuba yi-1 yong. Yes uvele uhlale naphezu kwamakhabethe akekho umuntu ozokukhuza necoke nje mawuthi ubheka idlazi ulibona ngathi lisekudeni uyayivula ishaye ngathi ushaya ikhodi. Ngibone nabantu abaphuza icorona bayabalabala lapha ukuthi icorona seyinekhodi. Yaniyaleka sizophela le status eninaso. Belimnandi le khekhe yong. Yes nathi lisheshela phela. Yabona ikhekhe lithi maseseliphele so bafuna ukulinikeza wena. Be careful. Fast nange mina lapha sengiyaphuma ngegate ngisashaya around lana etown ngiyolungisa ifoni. Ngiyabona ukuba nebhayisikili ungisizile yong. Ngiyarepeka manje ngiyospenda 0 cent nje uke town. I'll be only using my energy and investing in my health. Yasho idla phansi ibhayisikili lapha ngiyangibona ngi-overtake nama-taxi and lokho ngathi kumele sinikeze i-nickname lebhayisikili yami nithulile. Marabo mageza abafuna uhulo yong. Thize mangiceda kumdlula lapha wadayi uyadlala mfana abanyikhombisa ukuthi mina ngubani. Washa ngidlula lapha ngo-120 ngadamara ngiyazi ngiyomthola lapha phambili emabhamsini. Marabo mageza mfana ku-overtake amaceda brike phambi kwakho akangibheki nokungibheka esipilini. Cishe nje vele ngingene ngapha emuva le taxi but lucky enough ibhayisikili yami ibrika ngama-brick pads ngavele ngabamba ibrike wabangati akenzekanga lutho. Ngasho ngim-overtake fast lapha ngathi yazini manje ngifuna ukuyishaya ukuthi angasangitholi nokungithola.
petrol phela ngale bhasikili lana ngiyakhona uhamba boma 120 kilometers per hour ehlekathi ngindlalele enye iclip engishutile lana ngingayifaki voice over nilalela ukuthi le bhasikili beyenzani kuyahanjwa la. Hola. Bengithi ngiyasibamba le stop sign but the speed ebengihamba ngaso bese sesiphezulu kakhulu ngavela ngathi yazi nathi ngidlule because it was safe to do so. Fast bese sengifikile lapha eMandiyeni. Yes silendile lidura nilithi Komcake. Enhle kulento lena manje yavana sitshele yona ukuthi kune original screen ne face screen ikhona kamarehe na or bashashaya. Mina vane ngibone ngathi bashashaya shem labantu laba basekabi.